Oh. Ayikho. Kamba kanjani bese ngasephansi? Hey, ngithi lapha ngishaya inyoni lapha eNtwathi. Sengushayela iphotho ngashaya ngisaqopha ngesilingi nojolwane ngithi mina no ngeke ngithi umafisha ndoda usebenzile. Leli gama lento nje aduyikhuluma nje yemvunulo. Hey, uyabona ngithi mina hayi anginalutho kodwa ngithi mina ndoda ngoba nginesilingi ngisemakhaya ngithi buye sizoshaya inyoni. Uyaqala ukushayela into lebaleke kangaka kube imvunulo yakithi uyikhulumele. Usho kanje? Hayi mina into engisho nje ukuthi abayeke imvunulo anginankinga nento abayenzayo ngoba bengithi ngizoshaya ujala ingcebo abafunela indawo lapha amagudlu ulwandle lapha epote elongwane njola ngimshayele bebe necountry yabo hayi impela singasemfene qabo ngisashayela umafisha hambe emakethe ngizophathisa umthondo wemfene uhlangabeza inyoni ngiphethe isilingi sakho ngizophatha nesilingi sakho sewushaya inyoni. Ayikho wesifene imvunulo iyo yonke into igugu laKwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani afune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa ufuthi deserve ukuboshwa ngoba phela sekwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njengoba injalo especially thina kaKwaZulu angazikeleke kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomnye sitabani lesi sine sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa angazike mhlawumbe noma lolo into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la KwaZulu lutho ke ngeke simukele boyilwela nabo makuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa lakithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanela manje hambani nekulumeni wena nikhompozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizo icreateile wayipatent lo designer yakho ibelonga kuwena lo design unamalungelo ayo sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu sinamalungelo okuvikela into eyisasa lethu neqiniso lethu yabona nanjengoShembe njengoba uShembe khona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wasefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga newucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto itabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja itabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona manje senikhwelana ngayo ke manje ke ngithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe neinsimbi zakithi eke nameve base niyokhwelana ngawo indodelala nanje indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ububhezo nisibangela inkinga lokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi oqa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asandingi la sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho laKwaZulu fuse gana itabani phindelani kwela kini uSomizi oqibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena Somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphutha umpondo ngithi omncane wasenquthu uSethigolova samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngayo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa wena egedeni kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani uma nje umfana usiyemfana ukuthi siyambuka nje sambona yena insizwe kodwa sesiyamgabaza ngoba ugolwe uwe msulu entsha Somizi
ugonwe umgonile umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna pregnant bethu niyayitapela ezinye lapha lambe isineka lapha kodwa sinye sipofu leseligoli esigcwele la kuma TikTok ngeke sibuke nje isitabani lesi sizeza sekade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu lomgodoyilo sikhathele yinina yonke into sizakhela yona iphile thina la njengamabhinqa njengoZulu niyayithatha nina ngoba nakho niyabona ukuthi somkhumbi ke wempi ongaphazamiseki niyayithatha yonke lento nina niyenze yini ngiyanitshela mina kunezingane engaba izona izitabani namhlanje because of influence eyenziwa itelevision zagcina zithatha isinqumo sokuba zitabani iqiniso lelo njengoba nathi silwela ubhinqa bethu salwela ubuZulu bethu saboshwa ema-airport salwa salela imqhele silama hawu iwagcina usule igugu umqhele salela ubhinqa bethu ngacreate isizwe samabhinqa njengoba siphila namhlanje it's because of the influence I have to the society ingane zethu zingamabhinqa ngisho ezikoleni niyayibona ukuthi umntwana ophinda ngene washiya mina ngiyawenza umsebenzi namanje ngiqinisile ke ngithi kini ngeke sikuvume lokho ucabanga ukuthi yonke lento eyenzakalayo iqiniso never njengamanje ngithi mina njengomongameli mabhinqa all the Zulu people wherever you are hlanganani lesiqiniseko sokuthi sakuvikela ngokwethu ngizohamba ngiye kwaShembe ngibike ukuthi before any mess begin abahambe beprotect yonke lento ehambisana nosiko impilo lwenkolo yabo yakwaShembe ngiphinde ngiye eNdlonkulu khulume nesilo ukuthi bayethe asifaka amaphepha ngoba izwe liphethwe ngomthetho sisekelo sivikele imvunulo yethu ozotholakala igqoke umthetho noma kanjani abe necala njengoba kwenzeka ngokomthetho wemilitary law amasosha awunalo ilungelo lokugqoka imvunulo iuniform yamasosha noma ikanjani ungelona isosha awunalo ilungelo lokugqoka iuniform yamaphoyisa ungelona iphoyisa nathi ke asikhuleni manje senze izinto ngokomthetho siphinde senze izinto nangokosiko inkani soyifica phambili imigodoyile yezitabane njengoba ilunywa nje lunywa umhlume ilunywa umhlume uyalunywa ulunywa umhlume uyalunywa izitabane zilunywa umhlume zilunywa umhlume ziyalunywa lemigodoyile yezitabane ilunywa umhlume imsuni yezinja ilunywa umhlume iyalunywa injola nje uyabona ngitshela iqiniso ke mina lonke neqiniso lonke ngeke nilunge bafana bakithi ngeke nilunge yabona nogcina ngawo uhulumeni lona enimxhaphazayo naye futhi ohambe evumela wonke amalungelo asangene uhulumeni evumela amalungelo asangene ukuthi anika amalungelo awahafu atsuka lapha anikeze ilungelo lokuthi nina nisemthethweni emveni kwalokho akayenza inhlobo into eyiqiniso lokuthi anakhela uhlula kunakhela amabhoshi aninawo amabhoshi wezitabane into yokuqala into yodwa nje lonto le lani ngingelunge kumsunisa ngalunge inhlobo la kimi ngalunge nani niyazi futhi deep down ngizwe nomlando wamchunu ngiyothi hlangana Zulu ngithi phelela Zulu ngithi phelela bhinqa sifikele qathatha kulowo mcimbi loyo sixoxelana nani eduze uchithekisha yebo angithi into yonke vele nehaba phakathi mangabe othi uyintombazana ufuna ukuba intombazana adlula amantombazana othi umfana ufuna ukuba umfana adlula abafana yonke le nto leyo enuke ezitabane ndini mgodoyi imsuni ezinja kusukela manje mina ngithi kini isitabane nje esisoke sithathe isinqumo sokuthi sivunule ngemvunulo sihambe soqabalana nendoda sishade lo mcimbi siyobe sikuwo oyobukhona ngiyeziqiniseko sokuthi ngiyothi hlangana Zulu ngithi phelela Zulu ngithi phelela bhinqa sifikele qathatha kulowo mcimbi loyo sixoxelana nani eduze sithi ukukhulumana nani phansi uchithekisha yebo ngoba selijwayela kabi manje sekufike egcineni
sekufika ekugcineni bese nibekezelele ngelungelo nigqokela amaskini jeans nizenzele nongenzele nigqokela ama miniskirt nani we don't have a problem with that ngoba uhulumeni wathi asalamukela sanimukela inini inkinga nigamenxe nenebe nithinta umsamo wethu manje nithinta inkolo yethu manje nithinta umphefumulo wethu manje imvunulo yikho konke ngishilwane ezivunulwa ngazo zahlonzwa ngokukhulu ubuyoninco nobusiko impilo ziyo yonke into ukuthina iyona kuphela ifagugu kwaZulu esisele nalo ngikhuluma lapha ngikhulumela uZulu ngikhulumela amabhinqa